Amaphoyisa KwaZulu-Natal abophe abalisi ababili abasolwa ngokubulala abantu abane eMzomusha eDandi ngoLwesihlanu. Laba baboshwe enkabeni yedolobha iDandi namhlanje. Kubeka ukuthi izisulu esineminyaka engu-31 nesineminyaka engu-35 zazihlezi ngaphandle ekhaya kwase kuqhamuka abasolwa ababili bafika bavulela ngenhlamvu zafa ujuqu. Abasolwa babesebengena ngaphakathi endlini lapho kwakunabantu abathathu bafika baphoqa ukunikwa imali nezidakamizwa ngowesifazane ona-29 kwasuka eNxabano. Lo wesifazane wadutshulwa washona khona lapho. Emva kwalokho bamthathela imali ngaphambi kokuphinde badubule intombazane eneminyaka engu-14 ubudala. Kulesigameko kwasinda owesifazane nowesilisa ababaleka emva kokuzwa ukuqhuma kwezibhamu. Kusolwa ukuphanga njengembangela yalokuhlasela. Imeya yaseNdumeni iye kobhonga emswaneni emndenini kulandela lesihlakalo. Sidlulisa ukukhathazeka okukhulu njengomkhandlu waseNdumeni ngesehle esifana nalesi. Kuvamile-ke lokho okwenzakalayo manje lapha eNdumeni, kangangoba size njengomkhandlu sabhalela undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal nomnyango lo wakwa-Community Safety and Liaison. Sifisa ukuthi sibe nenhlelo sibambisane eduze ekuthenini kuliwe nalesi sihlava esifana nalesi. Kuzokhumuleka nje mumvana nje enyangeni ezimbalwa ade kunesehle esifana nalesi lapho khona kulimale khona abantu abasha kuyo futhi maskilisi.